kaNkulunkulu emva kwezinhlupheko. Kusho ukuthi inhlupheko ziprepare umzalwane. Awu, haleluya. Uyabona inhlupheko azingakususi ziyaqinisa. Inhlupheko umzalwane fanele imakhe. Awu, haleluya. Angisho sibonile lapho Daniel ukuthi inhlupheko beyenzani? Beyibakha. Awu, amen. OJeremiah inhlupheko beyenzani? Beyibakha. Awu, haleluya. Ungabi ikholwa elibhidlizwa inhlupheko kusho ukuthi awukakwazi ukukholwa ukuthi yini. Awu, haleluya. Ngoba uMoya oNgcwele maye kuwe. Ngale nkathi inhlupheko ifika uyakhiwa wena. Kube angisho yasho baba ukuthi sinqotshwe siwina singathi siyanqotshwa. Awu, haleluya. UJesu bamsesiphambanweni. Kwangathi unqotshiwe. Waze wabethelwa. Kwangathi unqotshiwe. Kodwa kwathi makufika isikhathi kwanyakaza umhlaba ukuthi lo bethelwe ngomunye. Awu, haleluya. Kwathi naye ebethelwa kwanyakaza umhlaba kanti kuzofika usuku lokuvuka. Awu, haleluya. Amadoda asemawusi mayehamba athi hayi nguwe wedwa ongazi ukuthi kwenzekeleni kwa-Israyeli. Khona obenamandla. Bathi abenani? Banamandla. Kanti uvuka namandla amakhulu. Awu, amen. Bathi bona bena kanti uvuka namandla esemultiply umhlaba. Nawe uyawathola lamandla. Awu, amen. Lavuka nawe engcwabeni. Unganqotshwa izinto zalomhlaba. Awu, haleluya. Lwela ukuthi uMoya oNgcwele agcwale kuphi? Gcwala ngoMoya oNgcwele. Bazalwane, into esisidingayo manje uMoya oNgcwele. Yabona kukho konke ukukhuluma nani nani ngithe Sunday akusesisikhathi sokulokhu esifakazayo ukuthi sisindisiwe la. Awu, haleluya. Sekumele kusebenze bani? Kubonakala sithi sihlangana bakudla kude silingise ukum. Hawu, haleluya. Uyabona uGabriel mayeletha umlayezo kuMary. Wafika wakhuluma wathi ewe nokusisi wesifazaneni. Awu, haleluya. Akezwana lutho uMary. Kodwa ngale nkathi ezohlangana noElizabeth kwanyakaza umntwana. Awu, haleluya. Wayanyakaza because kunomntwana ngale, kunomntwana akube nomntwana, kube nomntwana nokuphi futhi ukuze ezokwazi ukunyakaza. Baxhumana bengaxhumene. Awu, haleluya. Uthi lo uyakhuluma uthi uyabingelela kwanyakaza bathi ngempela it is true. Lo bengutshela ubani? Umoya oNgcwele uza la vele utsheliwe. Hayi, haleluya. Utshela ubani? Umoya oNgcwele. Awu, amen. Amen. Uma ngabe ukhona namhlanje ize sikhuleke nawe. Haleluya. Wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Wamukela uMoya oNgcwele. Awu, haleluya. Ugcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Isikhathi sokugcwaliswa manje bazalwane. Awu, amen. Mfunde lo verse 22 uthi simele ungena kuphi? Izenzo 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 14 verse 22. Ngiyadlula nje angisho ukuthi into ayile ndaba ubaba ukuthi akhuluma ngayo. Haleluya ukuthi funeka uqine nasenhluphekweni. Inhlupheko zakhe ikholwa. Amen. Haleluya. Amen. Noma zingafika ziyalakha ini. Njengamanje abazalwane abaningi basovala abazi ukuthi lento ekhulunywayo emhlabeni wonke njengoba kuthiwa eSouth Africa wathi wathi abantu mabahambe kwenzeka iprofeti. Amen. Ayikho into eyenzeka emhlabeni for no reason. Amen. Kwenzeka into esezwini. Uliphethe iBhayibheli kodwa uyilizwa. Oh, haleluya. Lithi imibuso izokwenzani? Izovuka. Awu, amen. Ngoba kusezwini. Wena fanele wakhiwe uMoya oNgcwele, wakhiwe ngamandla kaMoya oNgcwele. Uma unoMoya oNgcwele ayikho into ezokubhodarisha la. Awu, amen. Nabathuthumela abathe vele sesiya a hlala kuMoya oNgcwele wena. Themba yena. Yisikhathi sokuthi kubonakala uMoya oNgcwele okuwe. Amen. Naloku khomba oboPetro lo Paul. Hayi, sekumele manje asuke le koPaul eze la kuwe. Awu, amen. Sekumele kufa kuvele ubufakazi kuwe. Angazi ukuthi bayangizwa kodwa lo bufakazi bukaMoya oNgcwele funa bazalwane siphelile isikhathi solo sikhuluma ngomlilo waboDaniel manje. Akusesi isikhathi sokukhuluma ngomlilo waboJeremiah la. Akusesi isikhathi sokukhuluma ngomlilo wabo-Eliya la. Isikhathi somlilo wabantu la. Wethu. Uyangizwa? Haleluya. Umlilo wethu lo ofanele singene kuphi thina kuwo. Into ezokwenza ukuthi ungene uphumele ngale ukuthi hlala noMoya oNgcwele. Dedela uMoya oNgcwele ahlale ku akube i-friendship yakho umngani wakho. Ulele uyavuka kuwe. Haleluya. Ukumangala ebusuku uzwa uvukele umkhuleko ongakaze wawukhuleka. Uzumangale na ukuthi nginhloboni yomkhuleko la ngiyazi. It's because ugcwele amandla kaMoya Ingcwele. Hallelujah. Ibandla elingenamangcwele liyashayeka endleleni. Liwiswa imimoya yonke. Haleluya. Bathukile abaningi manje. Khohlwa yithi isikhathi kaMoya Ingcwele lesi. Hallelujah. Lifunde le verse ithini ngithi nje ufunde uze sikhuleke nawe uma ngabe khona usathandaza ngawo. Gcwaliswe ngamandla kaMoya Ingcwele. Impendulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni. Benzeni lapha? Beme. Uyabona ukuthi benza bayama kuphi? Into ekwenza ukuthi ume yini? Umoya engcwele uyakumisa ekukholweni. Amen. Oh haleluya. Uthatha ukukholwa ukuhlanganisa nomoya engcwele okukuwe. Sho njalo incwadi yamaHebheru chapter 4. Uthatha ukukholwa ukuhlanganise nezwi. Amen. Kuhlangane lezi zinto zibe yi-dynamic, zibe ngenye into e-powerful. Haleluya. Wabayibona babayiluleka abafundi ababekhona ngaleso sikhathi babaluleka ukuthi lalelani fanele nime ekukholweni. Amen. Funeka sime kuphi bazalwane? Ekukholweni. Sazi ukuthi kumele kuyongena embusweni emva kwenhlupheko. Funda leli zwi. Bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Ezingakhi inhlupheko? Ezimbili, Cha. ey'ntathu, ey'nhlanu. Haleluya. Kodwa ezingakhi? Eziningi. Kusho ukuthi kuzodlulela kuvelenye ngoba usendleleni la. Kuyaliwa la kulo mhlaba. Lithi iBhayibheli wobu wemhlaba ngoba ulahlele kuwe nolaka nentukuthelo enkulu. Fanele sisebenze ngokukhulu ukushesha kudukisa abaningi. Haleluya. Uyasebenza uSathane uletha inhlupheko engakanani la? Uthi ubheka emsebenzini zivuka endlini. Uthi ubheka endlini zivuka endleleni. Haleluya. Ngoba ngumele ukuyongena funeka unqobe inhlupheko. Hawu haleluya. Waze sikhuleke nawe egameni likaJesu wamukela uMoya Oyingcwele. Wamukela uJesu uma ngabe ukhona. Mamukele uMoya Oyingcwele. Haleluya. Simele ukungena emva kwenhlupheko. Umoya Oyingcwele ukunikana unikana amandla. Haleluya. No uMoya Oyingcwele ukwenza ukwazi ukuhamba phezu kwazo inhlupheko uhambe kuzo. Ungazibheki. Lalela, uIsrayeli ngakathi ahambe ehlane bafundisi kwavuka inyoka. Bacunula uNkulunkulu kwavuka inyoka. Kwaba izinhlupheko zikaIsrayeli. Oh haleluya. Ngale nkathi ivuka inyoka wathi uJehova Moses masekhala uIsrayeli khala uNkulunkulu. Fanele ukhale kusimakade. Haleluya. Bese azoqala futhi amise inyoka yethusi. Athi lona lo akabheka inyoka. Noma ingamluma lezi. Ziyeke lezi kulume kodwa bheka inyoka. Zithi zikuluma wena ububheke yini lana? Bheka inyoka zikuluma bheka inyoka. Amen. Fanele amakhono enzeni la abheke yini zikhona lezi kodwa bheke leya Amen. yethusi. Haleluya. Iba ikhona elibheka yini? Inyoka yethusi, inyoka yobhedu. Haleluya. Lezo ezinye wayibheka kulahleka ifaith. Kulahleka ukholo. Wabheka lezi. Yes. Kodwa ngale nkathi ubheka lezi leya emisiwe. Hallelujah. Haleluya. Ikunika amandla okunqoba. Oh amen. Amakhono namhlanje ahamba endleleni abheka lezi ezibalumayo kuthi ama-instruction yakho ungayibheki le bheka leya akusesisi isikhathi sokubheka lezi ezisilumayo manje Jesu. bayangizwa haleluya fanele sibheke le emiswe usimakade bheka uJesu umqalisi nomphelelisi wokholo lethu haleluya awu amen haleluya mfundisi umsweni ngicela ubalinde thandazo.